waseNazaretha. Hallelujah. Omama obaba intombi insizwa abantwana abancane sonke siyanibingelela. Igama lami ngiyathanda khona intombazana engibuzile athi baba igama lakho ngizwile limnandi unkosi ngiphile Charles ngokaMzobe Sibongo. Hallelujah. Unkosikazi wami lo mama Mzobe sinabantwana abawu2 sibathola emshadweni, sinabantwana abawu7 sibathola before marriage or 5. Amen. Asiyezweni bazana ngaze sikhathane sibala abantwana abaningi. Ngiyacela nje bazana sivule the book of John chapter number 1. Ncwadi kaJohane chapter number 1 izolo besikhuluma la sikhuluma kakhulu about faith ngokukholwa. Hallelujah. Siveze indaba emnandi la uthi uJohane wewumuntu njengathi. Hallelujah. Wakhuluma uEliya wewumuntu njengathi. I mean uEliya wakhuluma ethandaza lithi iBhayibheli izulu alizange nethe for 3 years and1/2. Amen. Waphinde futhi wakhuleka uNkulunkulu wayinethisa imvula. Sichazile izolo ukuthi imvula isymbolize isibusiso. Hallelujah. Ngeke sisaba khona siphindele lapho because namhlanje ngifuna ukukhuluma more ngencwadi kaJohane because uNkulunkulu ubeke lento yokukhuleka. Amen. Ngiyacabazela ingane singabe sawubanga umsindo yokukhuleka. Hallelujah. Sizokhuleka bazani senza into ekuthiwa i-declaration. When you are declaring, when you speak ukuba izinto zenzeke. Mhlambe basazofika abanye ezizoba sina 2 weeks mutu 2 weeks basazofika beshumayela nisazobabona nabavangeli no bishop people are coming bezoshumayela la omvangeli uCaptain kusazoba mnandi kusazovangelwa strong kushunyelwe strong but for now bazana before we reach there sifike lapho ngiyafisa nje sibe more with declaration la sikhuluma khona ukuba izinto zenzeke. Isizathu sinye kuyenzeka bufike endaweni uma ufunda incwadi kaJohane kaMateyu, I think Matthew chapter number 12 verse number 29. Siyacela bazali umsindo subambe nengane beyibanga umsindo uyithulise uthi uzosethu nawe thula. Amen. Uma ufunda incwadi kaMateyu chapter number 12 verse number 29 lithi ubani ongangena endaweni yesiqhwaga. Amen. Ukuba athatha izinto zesiqhwaga engalaqalanga ukuqala wabopha isiqhwaga bese thatha izinto eziqhwagwe isiqhwaga. Amen. In English lithi who can enter a city or a place unless he bound the strong man of the place than he took his own position. A strong man umuntu osuke namandla ebopha izinto zabantu. Lithi kuba nongangena edolobheni njengoba seSun Hill endaweni yaseThokathi akukhulula abantu bakhona ngaphakathi engaqalanga ukuqala wabamba lo moya othe eSun Hill angaphumeleli umuntu. Mhlawumbe lo moya uyakhuluma uthi ngekushado kule ndawo. Amen. Mhlawumbe lo moya uyakhuluma uthi abantu bala abadakwe bangabe lutho. Mhlawumbe lo moya uyakhuluma uthi ama destiny abo destiny ila uzoba khona kodwa idestiny yakho umuntu ayingabe lutho akazalwa khule kodwa phela le ndawo kube ngathi akazabe khona abanye babe history at a young age to umbona nje unje ulome tree kodwa akazange azabe lutho. Kanti isizathu sinye kulo moya that is speaking in that place othi akungalungi lutho until bese siyakhuleka sithandaze ngezwe lithi ubani ongangena in the streets of Sun Hill akhulula abantu baseSun Hill engaqalanga kuqala before akhulula abantu aqala bophumoya obusayo kuleyo ndawo. Amen. So before ukhulula abantu uqala ukhulula umoya obopha abantu. Ngasekhaya la ngizalwa khona la umayithe bese mdala khona wahlala khona basuke endaweni yasemlazi basibakho indawo ethi Pine Town khona indawo ethi eMarangile bese khona ilokishi ekuthiwa iseLuganda le close to enye indawo ethiwa naligama lavela bale Jesus. It doesn't work kuleya ndawo beyidumile ngokuthi amadoda ababuthusi ayashona bese kusala abantu besifazane. So umoya wakhona uyawabulala amadoda kusala abantu besifazane babafelokazi amadoda engekho. Umoya it's a strong man. Amen. Umoya okuwona obusayo kuleyo ndawo uthi amadoda wafe kodwa wasala abantu besifazane
baphile. Amen. So umyoshumayela lapho, uyovangela lapho, uyokhula abantu baseDazuki. Fanele kuqala uqala urecognize umoya obusayo khona. Amen. Uqala udile nawo ukuze amantombazane akhulayo abasazoshada bangafelwa amadoda babafelokazi amadoda efile. Uqala ubopha umoya wendawo, then usuqeda ukubopha umoya wendawo, then abantu bendawo bayakwazi abakwazi abantu ukukhululwa. Umoya ungazange waqala wabanjwa waqashwa kuleyo ndawo bese abantu besala bekhululekile. Amen. I think if I record and give on you, but anyway, it's fine. We are recording now. It's fine. Hallelujah. Yes, what about me? So, Lana, unkulunkulu into angikhombise wona ebusuku bengitshengisa umbono. Amen. Kulo mbono lo bengazi ukuthi ngibona intombazane kunomoya ovuza usamba ogwadule. Kukhona indawo eyitshe umoya usho ukuphuphula yonke into sibambele litshe. Hallelujah. Ngilibamba ukuthi ngingaphephuki ngingafi. Ngihamba uma sesingiyabheke ukuyolati kule tshade ngikulona kunentombazane ekhona egqoka ingubo kodwa ihleli icashile. Uma ngiyikhipha le ntombazane kulomgodi lo uyibukeka intombazane useless buzoyibuka. There's nothing good ngayo. Amen. Kodwa the emva kwesikhathi ngayibona ngathi isebenze ehotela ingasishaya isingisi nomuntu phansi. Kathi ubheke lo muntu kanti ushaya isingisi esinje kodwa intade eyiyona bengazi ukuthi usefakwe emgodini seqediwe ngayo. So God was telling us kunabantu esanihili awushaka mashaya olabashaya ubabuka laba bantu bayintengathi ayilutho kanti if uNkulunkulu engabakhipha kule mgodi abakuyona bangaqale baflye banyuke babe izinto ezithile kodwa ngeke bafike lapho until sibaphe umoya sithi wena moya ungasiwayo wena moya ongcolileyo. In the name of Jesus, and let my people go. Ngekabati bakhululuka. Sengisabheke lapho kwangazi ukuthi khona umuntu esidonsa nayo intaba. Inde le ntaba besidonsa. Uma ngifika phezulu sengiyoklamba phezulu ngena. Ashiblike lo sisi ehle ngamandla awushake emotini aphele. Ngibuza uMoses usulana uchaza uthi kunomoya awuthiwa backwardness. A backwardness is a spirit esiphindisa abantu emuva. Ngokuphindisa emuva. Umuthi uyazama kodwa into yakhe iphinde emuva. Uthi uyaphambili kuye phambili impilo yakhe iphinde emuva. Asikho ubuya lapha ka namhlanje ungento ifika uthandaza. Ushaya lo moya ukhulula abantu bala khulula ama destiny abo usushaya the spirit of backwardness. Amen. Ubakhulekele baphumelele abantu. So ngizokwenza lokho tena usitho. But before ngithandaza lo mthandazo ngoba sengizothandaza I think sithathe itshelo uNkulunkulu sengiqedile iProphecy. Amen. Kodwa before we reach there ngicela ukufunda iBhayibheli sifunde nje kancane mhlawumbe 10 minutes noma 15 minutes. Bese ngithi bonke abantu basuka uphama isandla whatever you are bese ngiyakhuluma ngoba yonke into ikhona ngokukhuluma. Asifundeni ke Genesis John chapter number 1. Tophethe iBhayibheli izulu alunge wherever he or she is. Amen. Sikhulumele lento izolo la sathi mina umfundisi uphathe iBhayibheli lesingisi ngoba ephethe iBhayibheli lesingisi hayi ngoba azi isingisi. Amen. Ingoba limnandi. Hallelujah limnandi futhi ichaza ngcono khona izinto oyifunda la buthi ulizwa ngesiZulu isiZulu alisho into efana njengentati isho la isingisi. Ngezolo bazalwa uma ulifunda iBhayibheli you'll find out ukuthi ngoba iBhayibheli lihlukene igaba eziwu2 khona iOld Testament bese kuba khona iNew Testament. Ngifundisa kancane before we pray. Khona iOld Testament nani bazalwane neNew Testament. IOld Testament ibhalwa ngesiHebheru nangesiGreek. Amen. Then after years as time goes by base bebhala nangesiLatin. Those are languages. Nezula
So in New Testament it was written more ngesi-Greek. Amen. Bese bakhona abantu njengo Martin Luther abahlubuka from the Roman Church, inkolo yaseRoma. Umehlubuka uMartin Luther eyoqala ichurch noma iCatholic, uMartin Luther neyamazi Martin Luther eyoqala lenye inkolo. uMartin Luther he make sure ukuthi uthatha iBhayibheli balasibhalwe ngesiGreek, isikhathi libhalwe ngesiGreek lalenza abantu bangaunderstand. Niyezwa bazalwane? Amen. Kwaba priest baseRoma kuphela abakhuluma abantu balandele kodwa abantu bengakwazi ukuyifundela bona izwi. Bengal-understand, li-understand priest lo maphambi kwabantu. Amen. So uMartin Luther wacasuka wathi it is kungcono sichaze isuse from Greek iBhayibheli sichaze ngesingisi ukuze nathi sizwe, because uMartin Luther we come from Germany, eGerman. Umechaza wayichaza lento yabamnandi. From there la hamba ngeBhayibheli abantu abagcina bechaza ngesizulu kwakumunye ubaba owehlala from Pinetown. So kuyenzeka umuntu ochazayo uthi umuntu ochaza wayengekho mhlawumbe good esingisini ashe enye into ukuthi uyibheka ayinjengoba eshini. Niyezwa bazalwane? So lihleke iBhayibheli ukuthi nje uyifunde nangesixhosa ulale nangesingisi ngayo yonke inhlobo ukuze lento uyifunda uyi-understand kangcono. John 1 chapter number 1, let's read, because ngifuna ukuthi in the beginning God created, in the beginning uNkulunkulu wakhuluma eqala uNkulunkulu wakhuluma njengoba namanje la isani sizokhuluma esizidozenze yonke into eyonakala ngomlomo ilungiswa futhi ngani bazalwane ngomlomo. Kunamandla ekukhulumela ithi iBhayibheli emandleni olimi lethu kunamandla okufa kunamandla okuphila uyodla izithelo zolimi lakho. Haleluya. So yonke into yenzayo fanele ukhulume ngezwala bazalwane. So uyisimo singahambi kahle kumunyama uyakhuluma uthi akukhanye bese uNkulunkulu uyakhanyise. Uma ekhaya kungekho lutho awuthi ngiyahlupheka kodwa uthi ngiyabusa bese ukubusa kuyeza ukuhlupheka kuyahamba. Yonke into oyibonayo kwakhulunywa ukuze into ibe khona. Ngale kokukhuluma akuzange kuze kube khona lutho. Read, my sister, Genesis number 1. John chapter number 1. Yes. Bazalwane mhlambe before athi I love a book incwadi kaJohn sengisho ngakhona nomfundisi la esikole before ngithandaza angidlulise nje kancane ukuthi incwadi bazanda the gospel la incwadi lezi zihlukene ama gospel lawa ahlukene ka4. Niyezwa bazalwane? Kunencwadi ebhalwe uMateyu, kunencwadi ebhalwe uLuke, kunencwadi ebhalwe uMark, kunencwadi ebhalwe uJohn. Bonke lama 4 gospels lawa kaMark, Luke, Matthew and John bonke bazama ukuchaza about Jesus Christ. Because kuphela kahle bonke they were disciples babafundi bakaJesu mamkhwa kade beseduze noJesu. So bonke bazama ukuchaza kahle ngoJesu. Uma ufunda kahle uJohn umchaza ufuna ukuchaza uJesu amchaza in the beginning of the world. Uthi eqaleni uJesu who he is. Amen. Akamvezi nje uJesu eseqhamuka uJesu ephilisa abantu kodwa umuchaza uJohn uJesu ukuthi naseqaleni in the beginning of history or beginning eqaleni kwa yonke into uJesu wayekhona. uJohn akamvezi njengabanye ovelayo uJesu zalo akhule phambi kwabantu ahlale phambi kwabantu kodwa uJohn uveza ukuthi noma simbona ezalwe phambi kwabantu kodwa eqaleni wayevele khona bonke kungakabi bitho yena wayekhona. Uthi bonke kudalwe ngaye ngale kwakhe bonke okuveleleyo akuzange kuzevele ngale kwakhe. uJohn uzamuveza umhlaba ungekho but Jesus was there. Izulu ungekho but Jesus was there. Umhlaba ungekho but Jesus was there. And uJesu umuveza efana njengolisi. That Jesus is the word who is the voice, the word, that is Jesus. Yanga kalwenyuse nganyusi ngifuna ngiphazamisa idlale phansi. Amen. So uJohn ubhale ngokuhlukile kuMatthew, kuMark and kuLuke. Hallelujah.
uma uthola kahle uMateyu umveza uJesu as a king, umportraya or umveza uJesu eyinkosi. uMateyu bexoxa ngoJesu nje umveza uJesu ukuthi his king, uyinkosi yamakhosi. Hallelujah. Kanti uMarku umveza as a servant, njengesigqilakazi, inceku. Uthe uNkulunkulu wathi uNkulunkulu akusinto okuphanga, wehla waba ngaphansi komuntu, wehla waba ngaphansi kwengelosi, wazi wageza ngisho abafundi bakhe inyawo. uJesu eveza ukuthi uyi-servant. So uMarku umveza uJesu as a servant, ukuthi ukhona la emhlabeni to serve. Noma uThixo uNkulunkulu, kodwa uJesu uyakwazi ukushona phansi abe inceku, njengoba ngibona inceku lezi zibamba iphika noma zabashumeli, kodwa ziyakwazi ukwenza i-decoration noma babashumeli, kodwa bayakwazi ukushanela la. So uMarku uJesu umveza njengenceku yokuthi noma uNkulunkulu naye noma usuprofethi ushumela umfundisi, kodwa nawe uyakwazi uklina endlini. Mhlawumbe uzomveza njengoJohn, njengoMateyu. uMateyu uzomveza senkosi. Inkosi yenzelwa, ayenzi lutho nama-7. Inkosi inabantu abayisebenzelayo. Inkosi iyanikela, inkosi yondliwa. Kodwa uMarku yena ufuna ukuphuma eceleni uthi lo noma eyinkosi eyibona konke, kodwa futhi still oyinkosi uyakwazi ukwehla. Abe sisebenza ungakwazi ukumthuma. Mfundisi Mzobe, ngicela ugijima ngongithela ikhandlela, ungibone ngigijima ngokuthi ngithi uMakasizwe, phela uMakasizwe angangizala. Hawu Mzobe nje umfundisi, ubufundisa abungeke Nkosami. Mina ngazalwa ngo-1982 August 22. So lo mama ngangizala. Ngenje ngisuke mina ngithi Mama Mthusi, awusumumela ngenyawo ngane yami. Hayi bo Mama Mthusi angangizala. Uma wami lo. Futhi mdala ngaphezulu kwamama. So uMarku umveza uJesu yokuthi noma uNkulunkulu, kodwa still he can be a servant. Chayini uNkulunkulu izandla. Kodwa uzothola uLuke, a doctor. uLuka uveza uJesu as a son of man. Even though he was God, but he's a son of man. Because uzalo umuntu, uzalo uMaria lo nimaziyo. Baba kwabo uJoseph. So he's a son of man. Uyakwazi ukuzwa ubuhlungu like anybody. He's not like God uhlala ezweni forever, but Jesus uyakwazi ukuzwa ubuhlungu, uyazulana nabantu. Because he's a son of man. Wabhotshozwa wadatshula walinyazwa. He felt the pain. Abukho ubuhlungu ongena kubona uJesu angakwazi ukubuzwa as a son of man. Because if a son of if uThixo, even though he's God, but he's still a son of man. Even though uNkulunkulu wakhetha ukuzalwa, wazalwa ngentombi igama layo uMaria. Esikhathi yozalwa wawushala maha, wahlala emhlabeni njengabantu bonke, wasebenza njengabantu bonke, waba umbazi njengo wafuza ngisho ubaba wakho ngombazi as a son of man. So umuntu uJesu uyakwazi ukuzulana nomuntu. Nangiyalazi iBhayibheli okwafika ngelanga uJesu kushoniwe kaLazaro. Kwathiwa lo umthando useshonile nezinsuku sezu4. And uJesu wabuza ukuthi nimbeke kuphi? Bathi Jesu siyaninka. Lithi uMateyu wakha lithi uMaria wathi inkosi ubaba ukhona ingawumnawethu akazange afe. 2 lithi uMateyu wathi Jesu ubaba ukhona ingawumnawethu akazange afe. uJesu waphendula wathi ukholwa yimi noma efa kodwa uyakuphila. Lithi wathi bese uJesu eqeda usho njalo wabona uJesu ekhala inyembezi. But ukhala kanjani uJesu uNkulunkulu uma kufa ukhaliso ukuthi usekwahlala noLazaro, usekwafika kubuJesu ekade ushumayela, wangena ekhaya kaLazaro wahlala, uMaria wahlala ngasenyaweni zakhe. uMartha wagijima ekishini walungisa ukudla kubadle, wabuza uMartha wathi Jesu ukhathaze ngani yokuthi ubhizi uMaria uhleli ngasenyaweni zakho. uJesu waphendula wathi Martha ukhathazanga into eziningi, kodwa uMaria ukhethe isabelo angeke asiphuke umuntu sohlala ngasenyaweni. Kanti uJesu kube engenisa kuleli khaya uzoba ufriend of Lazarus. He understands the human beings. We understand umuntu. Jesus understands you better than your pastor. Jesus understands you better than your boyfriend. Jesus understands you better than your friend. Jesus understands you.
ngaphezu kochomza bakho. Ochomza bakho usenkingeni bakushiya bahambe, but Jesus is there with you. Umngane omthanda ngelanga usazoduba, mhlawumbe mzoloba nemali. Abanye abantu usuthi umngane wakho kanti akasi umngane wakho, nabangani ngoba lishela ukuhlupheka. Kodwa mzole waba nemali wena, uyaqala umngane wakho kulapha wena. Ngoba umngane wakho uthi nomngane kanti anawo umngane, nihlanganise ukuhlupheka. Mzole uphume ehluphekeni, umngane wakho he or she is no longer there. Ulapho umngane ukuthi angisahlupheki azatshela ilevel engiyona awusekho kuyona besizona kangcono sisahlupheki kodwa manje sengihamba nemoto sengifuna abangawo shakala sengifuna abantu belevel yami hey akusiyena umngane but Jesus understands you. Ujesu understand usadlisona wakuthanda usalihlule singoma kuJesu wakuthanda. uJesu wakuthanda uganga. Khona abantu ohamba nabo udaka otshwala walala udaka otshwala wavuka ekseni wavuka ekseni ungarishwanga. Masu uJesu isinqatha usona isinqatha. Jesus understand we love you. He protected you wakugada wakuvikela. Jesus understands you, the Son of Man. Because umuntu ozalwe umuntu, he understands people. Jesus understands people. Uthi ubaba ungayitshela umuntu uyamazi ngoba engenamali, umuntu uthi uyamazi umzalwane ngoba esenemali. Ngoba khona ungavela athola imali athi ngisawazi ukukhonza la kosanile. Ngakhonza ngithini ngize la. Ngaze ngitshotshele imoto yami emnyango. Kodwa ngosuku lwamzala ubeka imoto yakhe lapha engcupheni wayibeka phambi kwetende. Because he understands Jesus. Umuntu onemoto une-right angaye ukukhonza nathi la. Hamba ukhonza eThekwini emabandlela serious. La izongena khona angazona ukwazwela ukuthi uba fika paka imoto yakho ahlala esitulweni eserious hayi leso hleli kusona. Eserious. Into ethofoza into uzwe isinga sijosh. Uzwe nothi ngaze ngangena esontweni madoda. Isinga veza josh. Uhleli khona uhlala yakhe ngathi ubuka imuvi. Uhleli esontweni. Kodwa uchoza uthatha imoto yakho weza la wazohlala ngathi wazobamba amakhaza la ubukana nosamukela uhleli la because Jesus understands you. So Luka mamthusi umveza as a son of man, but I love with Johan. Umveza as a son of God. He's not just a son of man, but he's a son of God. Even though he's a son of man, but he's a son of God. Uyindoda kaNkulunkulu. Read the book, then we close. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Funda lo part. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi waphinde wawuNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni. Yena loyo wayekhona ekuqaleni. kuNkulunkulu. Yabo uthi ngakhohlwa sikhuluma ngobala. uJesu angithi? Sikhuluma ngobazali. Uthe ekuqaleni wayekuphi uJesu? Ngoba umbiza ngoba uJesu lo umbiza ngolizwi, the word. Uthi izwi lali kuNkulunkulu. LikuNkulunkulu. Ngathi uNkulunkulu edala he was there. Funda. Konke kwavela ngaye. Ubala ngokuthi yonke into ekhona yavela ngaye. Konke kwavela ngaye. Full stop. Cabanga konke kwavela ngobani? Ngaye. Asibaleke. Inka yes. Ihlahla yes. Amanzi yes. Abantu yes. Ilanga yes. Inyoyi yes, abathakathi yes, yonke into ekhona yes, abafundisi yes, othisha yes, odokotela yes, izangoma yes, ushembe yes, wonke umuntu okhona wavela ngaye. That is Jesus. Namaphoyisa namasosha nama-cleaners konke kwavela ngaye uJesu. Yabo soba zasingabaJesu ngiyakuzwa angithi ukuzwe umuntu siyahlulela mhlawumbe uzathe ngafundile ma bekwafunda ngoba usidaba usethi sesaba nokuthi uzalwa uba
Sewudokotela phela nosidaba nje umama oda utshwala. Singane nokushaya ayisafuna ukushuma wami ithi loda kwayo. Sefundile phela sebonisa ngcono. Amen. Kanti lesasidaba wavela ngaso. Mina ngambona seshaya amadlozi la ishanga ngithi angikhole amadlozi ngingizwa. Ngambona seshaya amadlozi kanti mhlawumbe ukhuliswe yidlozi. Uzoba mdala nganje uphekwe yidlozi wena. Cha ngesesinqena yiki iphatha ngacotha khuliswe idlozi. Siyabhamba sisamademoni ukhuliswa yilona nje wena. So bamba ibhadi isida ukhuliswa isidaba wena. Mina ubaba usindiswe sekusindiswe mina ubaba. Awucabanga ukuthi yonke mina ngikuso ubaba bedaba. Evasithi ngiswe imali esidaba. Kakhulu ngasingahlalipa ngemali esidaba ufunde yazi ngisho isingisi ngiyasazi because ukhishiswe imali esidaba. Ngaba ngikwazi because ngale kwababa omadedabo. Busi uyabhamba ubhambela umuntu lo muntu ombhambela uqhamuke ngayo. Cishe mashite ebuhlungu ngaze ubhambela impepho kanti ukhule ngempepho ushunqisele ukuthi ube khona. Ukhuliswe yiyona ukuthi unamasingile amadala ngempepho. Suwe isibhadu sungcono. Konke kuvele ngoJesu ayikho into ekhona engavelanga ngaye. Funda ivesi hlale evesini. Konke kwavela ngaye. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Konke okuvelileyo. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Konke okuvelileyo. Ngenza kuphuma la ungaphindi uhlulele omunye umuntu. Uma usindiswe kahle bamba itsindiswe yakho, that is good. That's a revelation isambulo ukuthi uNkulunkulu ngalokholwa kwakho ubamba. Ngamdelele ongayiboni into oyibonayo bese ngathi ungcono ngoba ukho ngcono. Wenziwe ingcono nawe ngenxa yomusa kaNkulunkulu awungcono. Ambhampelo ophuza ungaphuzi wena. Abumphalaza isiphalaza wena myeke. Yosizo unkulunkulu isikhathi sakho. Adeleli. Madelele futhi umuntu egqoke uniform ziyaba nesiphambano bese ngathi wena ngoba ugqoke isudu ngcono isudu ayikwenza ube ngcono ungagqoka isudu kanti awukholo isudu kuphela kodwa awukholo amdelele umuntu mdeleli ngoba konke kuvele ngoNkulunkulu kungcono bebheda uthandazi behluleke ukhuleke bedaka uthandazi befeke ukhuleke bedula abantu ukhuleke ngoba nawe uzube right umusa. Ngalawa Musa you are not right. Siyafana. Wena umiso Musa. Nosebenza ngayitshesha uNgcobo esebenza ngenze umsebenzi uphele. Uvela uwe ngayitshesha uNgcobo bakholwa ngasebenzi. Uzophela. Nawe omuhle ungayincoma ubuhle buzophela usazoguga. Ngaphambi usazi ngamuhle buka nje Nkosi yami. Hawu Nkosi yami mina ngempentshisi. Uzokhula. Delela nje lo mama ngoba engathi usiyashwabana nawo kwaba mncane. It's all about Jesus at the end of the day. It's all about him osidalileyo. Fawuba ngumusa uba uNkulunkulu lokhona basa ngiyambonga uNkulunkulu nonkosikazi nezingane sishadile divorcile we thank God. Afayela bese khumula buka boba divorcile hayibo. Uba yazi dibonela mshango ba mhlawumbe ukhuma la kufika liyeza. Uzale fika mhlawumbe ku divorce uvula umnqume wena. Ngeyisi bonga uNkulunkulu ngempilo yakho ngeyisi because konke livele ngayo ngale kwakhe akuvelanga lutho kuwo konke okuvelileyo. Funda ivesi mntanami let me pray. Ukuphila kwakukuye makhaba ngazinani yes ukuphila kwakungukukhanya kwabantu ukuphila kwakhe kwaba ukukhanya kubantu kwakho ukukhanya bani kubantu. So uJesu mafika empilweni yakho ufika letha ini kwena ngoba usuqala ubona izinto abangayiboni abanye abantu abasaphila ngendlela awungcono kusokwafika ukukhanya kuwe kwesikhathi uvele ukukhanya ungabusabona njengabanye abantu ngoba usukwathatha ukukhanya. uJesu umthatha ngokukhanya bese kuvezela izinto abanye abantu abangayiboni musukubeyisi abakaboni abakabi sekukhanyeni
mhlawumbe mzwane bafika bazokudlula nawe ukade wafika ekukhanyeni kodwa usekukhanyeni kodwa ukukhanya kwakho kukusebenzile afika kudlula noma mthosi mzwane ngishumayela mina ngoba ungibona ngishumayela ngafika abazalwane mzwane ngisindiswa ngakade ngihamba ama country club ngitshela story ngangizalisa hack ngibhema amaphilisi ngibhema insango ngikwenza konke hack kodwa mzwane ngifike ekukhanyeni ngakushiya konke imina engathi ngisanda ukusizwa ngisana nenyanga ngihambe ngene indawo ngihambe ngishumayela ngithi uJesu inkosi abakade bafika babehle nje berelax bethe belindomesana abangamazi ufika nini bangalibamba ilizwi hambani ngene imizi ngemizana bafika kuJesu bafika bathi uJesu bahlala baphumule mina ngikaze ngihlala ngithini nawo na 40 manje ya 41 this year but still angikaze ngihlala I'm still preaching as we speak angikaze ngirelax lokhu uJesu ngamthatha ngiphume varsity ngina 23 even now I'm still preaching angikaze ngiyeke angikaze ngiphumule I was young kade sibuka ithombe zami I was younger than undu but I was already a preacher younger than him sokungifundisa wabisho basephuma ko Eastern Cape wena uhlelo urelaxile wathola uJesu angazi watholani kodwa lento oyithola liyona Chaso ufika wena ukukhanya akhanyisa izinto utatisela abanye ingakubona famba soshuma sizotatisela abanye ufike kwatatisela thina sakhanya uma sisizwe sesibona ukukhanya bese sinika abanye abantu ukukhanya angeke wanika umuntu ukukhanya ungenakho have it first read khona ngizothandaza ukukhanya ebumnyameni kukhanya mntanami useshumela nawe unomshumayeli woman of God kukhanya ebumnyameni so isikhathi ubamba uJesu ubamba ukukhanya bese kuyakhanya so amamazi uma kufika uJesu ukukhanya zonke izinto zobumnyama ziyahamba kuwena ngoba ubumnyama nokukhanya kuhlangana so uJesu befempela kufika belethu ukukhanya bese izinto zobumnyama amabhadi yonke into edathi ungaphumeleli ungashadi ungabe lutho yonke into zobumnyama zonke ziyahamba nobabwazi uSathane bese uyaqala uyakhanya khona zwangbuza sisitshela wena sisuhle into zosisiwami wona next door khona zwangbuza wathi ucubane ebusweni ngaso shisweni Mungu wathi bengikubuka nje ngisho impandla yakhe yacwebezela That's why usho njalo wathi angazi nje ngibona Sengqala umthetho wena sisi akukho lutho ngamukela uJesu ukukhanya wenza nje sebadala asigeze uthi ufika othi unephuza face hayi bazalwane bese ngathi awukazi uphu yabo nje umuntu ongibuka bengibona ngathi angikaze ngibheme kubantu ababhema iphilisi awuthi ngitshela iphilisi alifani unga iphilisi bekubhiya uthatha ikhanda kabhiya yazi bazalwane uthatha umqala kabhiya uthatha icardboard lelo metshisi la uroundise ufake khona la uzofama amanzi awu5 owashukile wahlanganisa nensango wagaxa phakathi bese uyangayitha uthi ngathi sipoke mina ushunga uthi uthatha iphilisi ufaka khona uthi ubaba umlomo ube uqinzi kube ngathi upoke emini uphila kodwa uJesu ufikile lengane lezingane ekhaya ethe wazalelwa lapho ngathi emshiyeni emlaza athi hawu baba besihlambuzo siwazala eNew York City kuse wafika uJesu ufika bokukhanya uthatha into edelekile into useless ngoba ukukhanya uma ufika ukukhanya bomnyama bayahamba ngisho ebusweni uyashintsha umzimba iBhayibheli lwabuyisa ubusha bakho njengokhozi uthi ngane eziwu3 ufonga unangane uzubhabha uthi nje ungibona Pamela says ungazuyibona ushelo umfana ofunda isikole o matric umjesu ngimdala bengakuzala wena ngengane engangawo wathi bona wayibosisa wayibuka hlanca ubona ngathi uyingane ngoba khathi uphethu uJesu ayibazalwane ufika xosa ubumnyama bese mbuthi ukukhanya ngathi uyaqhoma ngathi umuhle ungathi umumpi kabi ngathi kusuka uJesu ngabona umumpi kabi awumuhle enhloko nje fika uJesu uyacreama ungacream he was there in the beginning fundi verse mntanami that let us pray siqale sikhulume
Yes. Ukukhanya ebumnyameni. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni. Yes. Kepha ubumnyama abukwamukelanga. Kepha ubumnyama abuzange buze bamukele ukukhanya. Akusiye wonke umuntu kwamukela inkosi. Niwamukela uJesu, niwamukela inkosi. Bathathu basibeka itende la bonke abantu izophuma bonke abantu basesalile kuphuma omama kuphuma ubaba kuphuma abantu bavala ama-TV beza khona abanye abantu babuka abantu ababanga isicelo. Abekho wrong. Ngathi ba wrong abekho wrong aba-understand babona isicelo. Babona isicelo. Ungatsho nokuwo wena ngoba ukulevel wakudonsa wenza la udonsa ukukhanya. Lento izwa bona bayizwa. uJesu athandwa ngoba abantu uJesu wabulawa abantu ayize kubona. uJesu bamfela ngamanzi labantu ade baphilisa bamfela ngamanzi. Labantu uJesu ade baphilisa bathi akhishwa uBarabha oyisigebengu. uJesu abethele esiphambili bathi mbethele crucify him. Abethele. uNkulunkulu bathi abethele. The son of God indodana kaNkulunkulu abethele. Abantu ke lapho. Don't ever think ukuthi masifika la sothanda bonke abantu. Khona abathanda khona abangasifuni. Khona bazonibuza liphela nini latende lisicebe liphela nini. Musho ebuso banilo msini nomsini kodwa mzwane kuhlala ingoma idlala kakhulu abakazi baba akazi kusuka umuntu ethi le ngoma ivala nini le ngoma ivala nini letha ngapaka imoto manje kusho ibhadi le ngoma ithini ingoma zamanje shona ingoma kungapaka manje imoto isho ingoma bathule bathi kuze kuse kumsi bayithule kodwa mzwana kuyitende elethe ukukhanya ngoba uNkulunkulu befika akezenga kubantu phela uze ngisho endaweni angithi uzule ngifela ngithe we are here to pray for destinies zabantu abanye abekho la baseyindlini sobakhule babone eqhuma ingane zabo abaneqethe umatric zihleli bahleli nazo ezisizojoin zipaka endaweni ekhanya zidlala ispinning azazi zenzeni. Omunye uthi uqethe umatric akazi uvela ethola indoda velamba ahlamba hayi ngoba ethanda ukukeep it i-destiny killer ekhona ibulala i-destiny akazenzeni bethi wabuza ubaba bangifunda ubaba uthi imali angabebuza umama vula bazwethu basi into engangisiza indoda mangithola indoda kusingithekele i-roll on. uJesu uyathanda ngoba eqomile akathandi akazenze njani akathandi. Abanye abafana abancane bazibamba bajoyina igebengu manje babhiza abafana labantu abaningi ababamba ige ababamba abantu abadubula somathisa abadubula abantu abafana abancane young boys bathe emsebenzi ngeke abazi bazokwenzani hama bavela bajoyina isibhamu bayinkabi ama-assassin abazi bazonjani. Those are destiny killers ebulala impilo zabo because ukukhanya is not there. So uma ivangeli lifika alizanga kulaba balaphe lizile ngisho nanendawo wethu abantu bendawo bathanda noma bathanda but we are here to pray for them whether they like it or not ukuthi abaphumelele kule ndawo. Ngathi kumnandi endaweni manje uhlala endaweni amaflethe manje ungeke usho isonto elilodwa la kuthiwa khona uJesu inkosi ngesonto kukhonza kube Kristu ngabe khona don't worry they are coming bazovula ama-tavern around ingane zengezele kadeni zizokhonga khona la eduze because uma khona inkonzo ekhona inkonzo lethu ukukhanya bese imoya iyahamba into eningi lethu imoya kuyahayizwa naseno kuyahayizwa. Amen. Because abekho abantu abathandazayo ukukhanya lokho but today we are here to bring lights. Funda mntana let us pray. Usungne baba 6 funda sheshisa mntana wavela umuntu ethunyiwe nguNkulunkulu. No. Vula Genesis 1 verse 1 is finished. Ufile John 1 verse 12. Funda wona. Number 10. He was in the word and the word was made through him. Yes, the word did not know him. Funda la. Verse 10. Yes, verse 10. Wayekhona ezweni. Izwe lavela ngaye. Izwe uma uyiBhayibheli kuma ngezwe kuma ngomhlaba lethi wayekhona ezweni. Izwe umhlaba wavela ngaye. Kepha izwe alimazanga. Kepha umhlaba nabantu basemhlabeni abazange baze bamazi. Weza kokwakhe isizathu
esithweza kokwakhe is because kade shumayela nani sithi eqaleni wayekhona ezweni ulizwi konke kwavela ngaye ngale kwakhe akuvela ngalutho uthe esefika izwe alizange limazi yes abakhe abamamukelanga abakhe abazange baze bamamukele kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla yokuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. But all those who have received him abamamukelayo wabapha amandla. Bese somamukela uJesu kupha amandla. Ubona unqoba izinto zasemhlabeni engathi ungcono awukho ngcono amandla waphiwa uwishi. Angithi kuyibuza kusami ngizokuya kanjani ukuthi usibani bani ngizomshiya kanjani mawuthi uyaphuza ngenze example utshola ngobuya kanjani. Don't worry, take Jesus as the pills. Akekho umuntu otshela iphilisi yokuthi alambe liye ekhanda. When uyaphuza lehle bulibuka lehle liselezansi kodwa isuke grandpa iye ekhanda. So wena thatha uJesu umfake kuye ngaphakathi uyena ozoyibonela into efanele ayisusi. Ayisusi akekho umfundisi wami mina abazalwane uyajona lo uyaphuza lo mfundisi akacabanga kahle unenkinga uzoshisha shona uzoba nesizulu sheshona. Abazalwane bayikise uNkulunkulu kenza izinto. Amen. Hallelujah. Funda iverse. Weza kwabakhe abazange bamazi. Kodwa bamamukelayo wabanika amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ask yourself, if ebanika amandla babe ngabantwana bakaNkulunkulu, homework yakho kanti bebe abantwana baba before. Oh sisubalo ushisha nje. Yasho kumfundisi i-answer wayithola fast kanje bese abambe besayicabanga. So sikhathi wamukela uJesu kukwenza ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu. Esasungamamukelanga uyazi umntwana kabanini. So ngoba sokule uJesu are giving you a good thing. Ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu. So umuntu uqala ube umntwana kaNkulunkulu through Jesus Christ. That's it and it's final. Yes. abazalwanga ngagazi nantando yenyama. Lithi labo abazalwanga ngagazi ngantando yenyama. Awuzalwanga ngomama baba wakho. So umuntu uzalwa kabili. Uzalwa umama nobaba emhlabeni, that's good. But sikhathi wamukela uJesu usuzozalwa kabusha, uzozalwa inkosi. Funda nantando yendoda yes. Kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Kodwa bazalwa kusasa besikho uzalwa kanjani ukuthi tomorrow but not today because it's a topic of another day. Uzalwa kanjani umuntu ezalwa uThixo? It's a topic of another day. Ngoba kufanele ngihambe ngibone iGodemas. It's a topic of another day. Ethi umuntu bengabhabhadiswa engazalwa kabusha angeke ubone umbuso wezulu. It's a topic of another day. Kodwa isikhathi wamukela uJesu uzozalwa. Amen. Ube ingane kabusha, uqale kabusha ube umntwana wakhe. Ungabusaba umntwana wakho. So uma ungazi mamukela uJesu, I don't know who's your father. And your mama, your daddy. So ungazibuhla uJesu, hawu Nkosi yami, akulaleke ebusuku, into zami kahle, 1 2 3, buza kubaba wakho. Because ubuso wamukela uJesu into ngamba utshela uJesu izinto ehambe kahle. What do you do? Uma ngifa la ngiyakuphi, then Jesus will tell you ngindlela neKristu kuphila akekho umuntu wababa ngaphandle kwami. Simple. Ngicela ufune uJohn sengiqedile. Genesis finish ufuna ukuthandaza manje. Genesis ufuna ukukhuluma ama-destiny lento engiyibizo lonkulunkulu angakayenzi. Kanti bangazi ukuzokhethisa abantu uJesu and just give them food. Genesis chapter number 1. Kaswela bamanzi ufuna lo yes. Verse 1. Verse number 1 yes. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu waseyadala nomhlaba. Bamba ekuqaleni kuwo njani wadala yini izulu, heaven and earth. Yes. Umhlaba wawuyihlala elingenalutho. Yabo nje lonto iyodwa intshumayelo leyo ukuthi isikhathi asikho. Yes, in the beginning God created the heavens and earth. Kukhona full stop. Simizi yami. There's years more than 400 okhona lapho thousands yeminyaka ekhona between verse 1 and verse 2. Xa uqala izulu izulu azala umhlaba uthi abazonke ithi perfect. Izulu umhlaba perfect. Uthi verse 2 usuthi umhlaba wawuyihlala elingenalutho. Umhlaba uyihlala elingenalutho.
Kwakungumnyama. kwangumnyama phezu kodwa Kepha umoya kaNkulunkulu wehla kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Thank you. Before lapho abantu sebengasuma sengiyathandaza. Because if beshumela kangcono mamthusi bese uthi yini yenza umhlaba ube wodwa obonakala emhlabeni uNkulunkulu before akhuluma. Ukhuluma ngoba kusuke kwehla uSathane. uSathane wavukela uNkulunkulu nezingelosi awa nazo more than 2 billion, more than billions of angels samlandela. Uma zimlala ikhathi uSathane ehla mfundisi ehla ezulwini ehlela phansi emhlabeni umhlaba kuthiwa khona igolide la emhlabeni igolide lingaphezulu kwento zonke. Nangizosho bazalwane abantu babehamba phezulu kwezitarede zegolide engesikhathi kwehlisa uSathane lokumnyama nokumnyama bakhe nesono sakhe nokubuyi bakhe ekhathi uSathane ehlela emhlabeni umhlaba kwabaleka igolide langena ngaphansi kwabaleka iplatinum langena ngaphansi kwabaleka imure yangena ngaphansi all the precious stones angena ngaphansi ngoba kufika umnyama jonke into eyingcebo yabaleka. Yabona ukuthi why sometimes ubalelwe imali life answer you. Amen. Ubalelwe umshado ubalelwe into ezirathi so kwafika into ezomnyama zenza into ezokukhanya ibaleke. Uzana kuSathane kwabaleka igolide kwabaleka isiko kwabaleka yonke into eshona ngaphansi komhlaba. Abantu befuna igolide sebehamba le imali kuhambiwa setholela ngaphansi komhlaba. I'm helping you. The reason impilo yakho Nkosi yami ishona le emuva ubani lo ufika empilweni yakho. Lo fikile ufike nokumnyama wabalekisa izinto. Amen. So ngoba nje ilana egameni likaJesu ngizothandaza ukuba uNkulunkulu aqale asho leli verse olifundayo nifunda ivesi sithandaza. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. uNkulunkulu waqala wakhuleka wathi akube khona ukukhanya. I wonder umphunduko sesiyathandaza. Kwaba khona ukukhanya. Lithi iBhayibheli ukukhanya kwaba khona. uNkulunkulu wabona ukukhanya ukuthi kuhle. uNkulunkulu wabona ukuthi ukukhanya kuhle. uNkulunkulu wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. uNkulunkulu wasehlonisa ukukhanya wahlukanisa kanye nobumnyama. uNkulunkulu wabiza ukukhanya ngokuthi mini. uNkulunkulu wabiza ukukhanya ngokuthi mini. ubumnyama wabubiza ukuthi ubusuku. ubumnyama ngokuthi ubusuku. Sesiyakhuleka ngifuna uvala amehlo everybody as I'm praying. Remember I'm here to pray for destinies. Yezinto zabantu. I said I have a vision yentombazane kade ngelutho isemgodi kukhona umoya ophephethayo ovukuzayo but I was there. Ngayibona ngiyidonsa la ntombazane ngayibona isebenze ehotela bisebenze ehotela bisishaya isingisi isinto serious. Then God said to me as you are going to minister today kunabantu abayizinto eziserious kodwa ngenxa yomoya wendawo babonakala bengelutho. Abanye baqeda matric abanye kade baqeda abanye bazama ukufuna amathenda bazama ukwenza izinto empilweni bafaka ama-CV kodwa impilo yabo imandawonye bangabe yilutho. It's because of umoya that is ruling in the place. Declare and pray for their destinies like Jesus Christ. He spoke what akube khona ukukhanya wakhuluma emhlabeni ohlakazekile umhlaba wenza order. Uma uzofunda ushone ngezandla you will find it wathi amanzi awahlukani. Hallelujah. Amanye amanzi ahlukana anyuka phezulu kobe yizulu amanye ahlola kwabe ulwandle kuzobe manje ulwandle lisamile la lumkhona lilalela umuntu odeclareile and spoke the word. Hallelujah. I said I saw someone sinyuka intaba phezulu wehla wathi umehla wawushaya phansi wangena ngaphansi kwemoto eyintelimele ngadabuka ngiphezulu kwazi ukuthi ngeke ngisakwazi ukwehla ngaqhubeka but God said there's a spirit of backwardness esithi noma benyuka impilo yabo ithi yaqala bathopha baqala baqeda matric baqala impilo yabo irathi baqala imisebenzi kodwa impilo yabo ime ndawonye abanye baqala isha ama relationship bethandana kahle kodwa ubona ubheka safuna ukuzolobola kenze ukuthi kanti umoya that is taking you back usipila khanga indawo. But today I'm here to declare as a servant of God and a prophet of God that from today there shall be a light. Aqale khanya empilweni yakho ngifuna na uvule umlomo and begin to pray do so uqala kudlala sesiyathandaza. Shaya izandla nje la khona uqala ukukhuluma neBhayibheli manje wewe bazalwane ho. Ithi iBhayibheli mababili abathathu befuna abantu bafuna uNkulunkulu akubenzele sezulwini.
When two or more agreed of anything agreed for, it shall be done by my Father in heaven. We are more than two. This is my season, this is my time. Destiny. Ma bunengane khuluma ukukhanya phezulu kwengane zakho. Mamthusa uyibiza ngamagama. Ngikhuluma ukukhanya kusamukelo ngikhuluma ukukhanya kuziwe ngikhuluma ukukhanya kukhe ngikhuluma ukukhanya kusiya ngikhuluma ukukhanya kunqubeko ubabize ngamagama kusandile babiza ukukhuluma uNkulunkulu wakhuluma kwenzeka izinto. If awukhuluma ayikho into yokwenzeka. Nami nginengane nosifundo zosikhosi laba ngebangene into zomnyama kodwa bazokhula babe into ethile zokhula baza lithi iBhayibheli ubani ongangena endaweni yesiqhwaga ngaqala bamba isiqhwaga manje athatha into zakhe. Matthew chapter number 12 verse number 29. I'm giving you a declaration as a prophet. Now you're a prophet of yourself. Ngifuna uyikhulume isibongo sami nesakhe asifani. Mina wakamzobe ngizalo mangithi uzalo mangcobo. That is me. Hallelujah. So when I speak, ngikhuluma phezulu isibongo sami. Mhlawumbe kamzoba kuphunyelele. Ngizothi mina kamzoba izoqala imillionaire. I will be the millionaire. A billionaire. If kamzoba likaze bekhona imillionaire, I'm speaking. I believe what I'm saying. It's akube khona ukukhanya. Kumbe nasenganini zami Samuel lo Natasha. Akho boy. Ngombani usifundo. Ngibala zonke ingane zami ngayibala iningi kakhulu. Isikhathi asikho. Nawe ibale zakho. Ukhulume phezulu kwengane zakho ya more than 2. Ngikuphi isikhathi angifana ngempilo ngeke ngikubize nga1 ngithi prophet aphezulu kwempilo yakho now I'm giving you a chance khuluma nomngane noma ikuphi abantu abasebenzisa izinto eziningi akwenze kulutho ungazange uzokhulume lutho nomngaya kuphi kuthiwa khuluma qala lento eyishoba isiyenzeka. If you don't speak nothing will come out of you. Khuluma, learn to speak. Sisakhuluma manje sokhuluma impumelelo la sokhuluma ukukhuleka kwabantu la. Wonke umuntu okhona qala uvula umlomo uqala uthanda ushaya izandla. Likhashala abakhulu abasiya labahanta labasiya. Baba wethu ongcwele, Baba wethu namandla onke. Nonguyise wenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, akekho uNkulunkulu onjengawe, akekho uNkulunkulu ongafaniswa nawe. Baba wethu ongcwele kuqaleni wayekhona ulizwi wayenguNkulunkulu. Ithi Baba konke kwavela ngaye. Ngale kwakhe Baba wethu ongcwele akuvelanga lutho kulo konke okuvelileyo. Ithizwi lakho uNkulunkulu ongcwele kwathi umunyama wakhuluma izwi wathi kube khona ukukhanya. Lithi iBhayibheli impela ukukhanya kwabakhona. uNkulunkulu ongcwele siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha simile kule ndawo nasesamhile siyakhuluma nabomama bakule ndawo sikhuluma ukukhanya kobaba bakule ndawo sikhuluma ukukhanya entombini zakule ndawo sikhuluma ukukhanya egameni likaJesu waseNazaretha libakhushala labakhona bashaya labakhula bashaya labakhunda labashaya ekhono bashakola labakhora bashaya labakhunda bashaya. Ithizwi lakho kubani ongangena endaweni yesikhwaga angaqalekala abambise ikhwaga bese athatha izinto zakhe. uNkulunkulu odala konke sesikhona esamhile entonathi kaheri namaphethelo siyamemezela kule ndawo umhlabathi wakule ndawo bazophumelela bazoranda bavikelwa bafuhiwe egazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Lakoshanda lamakushaya lakola bashaya lamakusa lakola bashaya imimoya ekadimambile impumelelo yabo imimoya ekadimambile abantwana babo imimoya ekadimambile amabhizinisi abo. Sengiyakhuleka ngegama likaJesu waseNazaretha. Let them shine, let them overtake, let them dominate in the name of Jesus. Okoshakora boshama kubakhondabo sikulela indebo kubantwana babo sikulela indebo emshadweni yabo sikulela indebo kubabhizinisi abo sikulela impumelelo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha.
kathini manje usanda khala abashaya ngibona uNkulunkulu ongcwele athethe impumelelo sakho labashiya abanye abaphulisa emzimbeni yabo ngegama likaJesu abanye abafikela abanye abafihla egama likaJesu waseNazaretha ngibhedela impumelelo ngibhedela impumelelo ngibhedela impumelelo labasala bakhula labasantele beshaya lakhula abasala abanekade izinto ekade mosheshitha egama likaJesu waseNazaretha nayo impumelelo yakho ade bethalatha kade bekhuluma bezingeke uphumelele namhlanje nawo maotha ayasha nama Shekorobo Sande, la makula basama, la makula basaya, wenkulunkulu ophumelele, wenkulunkulu ophumelele, kapinto sakhe, tetela masponza, from the left, the south, the east, the west, in the name of Jesus Christ, let your work not be in vain, in the mighty name of Jesus Christ, la kusanta, tetela uhlakanipa, la mokosaya, la Messiah, la Messiah, la Messiah. Rakosande, la makula, Shanda, la kura Messiah. I touch you, I anoint you as I anoint you. The Spirit of the Father, it's working through you. In the name of Jesus Christ, la kura Masama, la makula Bahaya, la kura Messiah. Your destiny shall shine. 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 You are not in a power. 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 La kusana makula, la makana Messiah, la makula Messiah. Shande kora Messiah, la kosia la Messiah. La mosia nosia, santele kasia, abanye uNkulunkulu ongcwele, sebhedela ukuhlakanipha, the wisdom. Let them to understand the things of God. Kalabosia, owakhuluma, kwathiwa ngebade lutho. Siyabhedela impumelelo, egama likaJesu, sikhonza kaJesu, wakhuluma, wathi akubekhona ukukhanya, lithi iBhayibheli impela kwabakhona. I pray for protection upon you. Every eye of the wicked, I paralyze it and I destroy it now in the name of Jesus Christ. The one who be our first, the miracle, athukabelele, okali nomsebenzi. Uzophumelelisa, the one who begin shall end your life. I release the greatness unto you. I release deliverance unto you in the mighty name of the Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Nakula Mashamaya, Nakula Messiah, Nakosia Lahaya, Nakula Messiah, Ananta, Jesus of God is upon me, because the Lord has anointed me to preach the good news and to set people in captivity. I declare that your life shall never be the same again. As much as I pray for you, I also pray for the community at large in the name of Jesus Christ. Rako Shamaya, Yakoto Bamsabasisu, Lakula Shamaya, Lakola Messiah, Lakola Messiah, Lakula Messiah. I thank you, God, that the Lord God shall protect you. The Lord God shall make your life shine. The Lord God shall make your life become meaningful. The Lord God shall release wealth and riches upon your life. In the name of Jesus Christ, the Lord God shall move all the fear that is not from God that are surrounded you. Let the Spirit of God move them, and God shall begin to give you fight that to take you to another level. In the name of Jesus Christ, there will be a shift upon your life. Say the Spirit of God, the shift is taking place. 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 The Lord God is moving you from glory to glory. The Lord God is moving you from power to power. The Lord God is moving you from wealth to riches. Say the Spirit of the living God, nothing shall limit you. Your
success. Send the spirit of evil. We bless your name, Jesus. Yela kosi amaya. Yama wema. Yama wema. Release and be free permanent in Jesus' name. For I thank you for what you are doing now. Let that destiny shine. Correct. In the name of Jesus. The name that is above every name. The name that is superior. The blessing of God. We are praying for the community at large. To people who can enter a city. Matthew chapter number 12, verse 29. Who can enter a city or a place unless he bound the strong man of the place and took his own position. For release the blessing of God upon this place. In the name of Jesus, we pray for protection. There shall be peace of God. Cover this area by the grace and by the power of the name of Jesus Christ. In this area, we decree and we declare that it shall be well upon their life. In the name of Jesus Christ, increase them, multiply them, mandisi. Baponise bonke. Konke sicela ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Ibandla lonke lithi amen. Xa sizomthanda sigenze isikhathi sokukhuleka. Noma uNkulunkulu ebekuthi amkhuleka bakuyenza kube khona umuntu ofisa ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. I won't call in front because of time. But ngifuna usho lamazwi emva kwami. Senkosi seJesu. Ngesisandla sakho siphakeme ngonamukela uJesu. Say Jesus. Today ngithatha isinqumo. Ngiyakwamukela. Iba inkosi nomsindisi wempilo yami. Jesu, ngibonga ukwazi ukuthi wawukhona ekuqaleni namanje ukhona. Noma ngifa usazobukhona. Ngoba uyindlela, uyiqiniso, ukuphila. Jesu ngiyabonga ukwazi ngoba ngamukela wena. Ngamukela ukukhanya. Obumnyama sebuzothutha bese kusala ukukhanya. Amen. Cela uyishale izandla egameni likaJesu. Nkulunkulu mangcwele mbusisa. Sorry ngesikhathi. Oh, 8:30. No, bazana, we are not wrong. We have past 8. Verse 8. Siyabonga bazana, siyacela bazana. Sambeni.